Njengoba kuphela isizini eBetway Premiership ka-2024-2025, imakethe yokushintshana ngabadlali yadlondlobala namaklabhu enza umnyakazo ngaphambi komkhankaso zayo. Okunye okuvelayo uthinta umdlali wasesiswini weKaizer Chiefs uGeorge Mahlowu, okubukeka sengathi ikusasa lakhe kuleli qembu liya ngokuya lingaqondakali njengoba inkonhleka yakhe izophela ekupheleni kukaJuni futhi azikho nezingxoxo zokuyivuselela. uMahlowu ubukeka ekulungele ukushiya eNacharena. Lesi simo sidonsa amehlo eSekhukhune United, okukholakala ukuthi isiqaphe ngeso lokhozi isimo salomdlali. Imithombo esondelene neBabina Noko idalula ukuthi iklabhu ibheka abadlali abaningi abangase basayine abahlonzwe yiqembu lezobuchwepheshe. noMahlowu uvela njengomdlali othakaselwayo. Iqembu kuthiwa lisalinde ukuqinisekiswa ngokusemthethweni kokukhululwa kwakhe kuChiefs, njengoba ukuba ngumdlali wamahhala kuzovumela ukuthi kube nezingxoxo eziqondile phakathi kweSekhukhune United nabameli lomdlali. Eminye imininingwane iveza ukuthi mancane amathuba ukuthi uMahlowu abonakale kuChiefs ngesizini entsha, njengoba sekusele amasonto ambalwa esivumelwaneni sakhe samanje. Ngaphandle-ke uma kuke kwaba khona ukuphenduka sekudlule isikhathi kuChiefs, lo mdlali kulindeleke ukuthi ahlukane neqembu ekupheleni kukaJuni, yize ehlala isikhathi esifishane kuKaizer Chiefs. uMahlowu sengumdlali ongase abe seqopheleni eliphezulu, kanti iqembu elizayo lingase libe semqoka emsebenzini wakhe. Intshisekelo yeSekhukhune United ikhombisa inkolelo enanini angalilethe eqenjini labo ukuthi isithembiso esisemthethweni sizokwenzeka noma amanye amaklabhu azongenela umjaho. Kusazobonakala njengoba kuvuleka iwindi lokushintshana ngabadlali.